Xolisa ke wonke. Ngiyaxolisa mama, ngiyaxolisa. Xolisa wena mama ukuthi wenzeni ubenzeni ka? Yonke into engenzile. Awuyazi wenzeni? Ukudelela kwami, Awazi? ngiyaxolisa mama. Delela imali mama. Ngiyaxolisa mama Arona. Hamba ngamadolo yokuxolisa Wena wena. umgoda ngiyabulala nenkosi awuyilahli nje. Awuyilahli wena kani. Ngiyaxolisa mama. Ngafana lawo labantu imali uhambe nabo. Ngiyaxolisa. Akusizi mina awulaleli ni. Ngizolalela usifuna namhlanje. Obengazolika hamba ngomthetho. Uyagaba ukhetho ukhetho Yena nomama uthi utshwala yaplisa. Mama Arona, ngiyaphuza, ngiyaxolisa. wayiphuza uzofunda njani esikolweni? Uzelo utshwala omncane kangaka wona. Ukhambelale ebusuku ungafuni kwathi esikolo. Sengizosifunda, ngiyaxolisa. Uthomeni nokusela utshwala. Unyaka lo vele ngithume emnyanyeni. Unyaka ophelile last year. Futhi Abusi baseduze lapho baphila. kakhulu. Zobabiza, zobabiza. Ngixolisela yini? Ngixolisa ukudelela. hamba ukuthi nomgogo. Uyasebenza wena. So utshwala lokho uvona ubusela ukuthenga ngani? Hayi, ngingaqala emnyanyeni. Yeah, wona uchubeka. Bese azange sachubeka. Man uthi uthome last year emnyanyeni. Besisela semnyanyeni. Yeah, from lapho Besigida ngisho masigida basinikela utshwala. mara kwasele kayiwani. Nasigida vele basinikela So wena usela nokugida kuphela. bangisela. Ngakhuluma mama ngiphethe umtshini. hamba khona Yebo, khuluma iqiniso. khona nomgodi lapha izibi ngathi lenkosi utshilile. Khuluma iqiniso. Yabona umtshini lo. Khuluma. Ukhuluma lokho iqiniso. Ukuthi uyasela and Uyabhema futhi. Khuluma. Nemali uthethe nemali usiphi? Sebenza kunemlimi. Ubani engibhatala. Nemali uyisiphi nemali uthethe ngani? Uyisiphi Mina ngithatha imali yakho. ngoba yena uthi nguwe. Angeni ngayo. Ama-500 enza mhlawumbe bengayi-8 afrani. Uyangena. Ngiyathenga negwayi ngayo. Zange ngithathe. Yena uthi nguwe bathatha imali yami yonke. ngibani omunye. Zange. Ngibani omunye. Omele uxolise kuye ngibani omunye. Umama. Uphi? Nawu. Uyakuye ke ngamadoda. Uma ngiyaqolisa for into engiyenza. Serious. Phela ngibabiza abantu ngebabhajete. Serious mama ngichange. Awuthenga amehlo labantu. Uzoba mntwana uzolalela. Uphi omunye. And uzobafonela khulana ngizobabiza ngizobabhajete. Uzobona. Ngeke ngizophuma esikolweni uhambe uyibeka. Uphi omunye kumele uxolise kuye. Uma ngikhuluma. Uphi umamkhulu? Ngiyakukhuluma. Uyakuye. Gijima ke nobadelela vana ugijima. Ngiyaqolisa for into engiyenza. Udlila bakazi. Uyakusipha isikolo. Ngivuza nje. Naye uzikhethela isikolo afuna ukuya kiso. Phela buyela kugogo. Mdala ugogo ke. Uyahlekisa. Uyahlekisa. Uyahleka kumnandi. Ngiyakuxolela ngoba ngiyabazi labo. Ngihamba uthoma nje uklina. Ngisapheka nje. Uyapheka. Ngapha uyathunda, ngapha uyapheka, ngapha uhleli emuva, mara ngapha uyapheka. And okugcina safuna ukuza enikhona. Yabaza ithole yami. Yabona lo sikhamba naye uzakuchazela ukuthi Usebenze njani? asifuna uphinda sibuyele wena. Yeah. Ngeke sisabuye. Ngoba kuze sibuye sokucheka ukuthi unjani. Usho njalo ukuthi angeke sisabuye. Ufuna singasabuya? Ngizobuya manje Angike ngizobafonela. Zangifonela kahle. Nedwa wangakwenzi konke lokho akusuke lonfonela. Alright, ni happy bana badala. Hayi sesitoli. Ni happy ngayo. Isitoli. Umzikolo sephambo. Ngabone uhlala naye. Ngathatha advantage ngomuntu omdala. Uhlala naye. Ugoga ngaboni. So akunakinga sibawa indlela. Siyathokoza. Sabuya vele sizomcheka lo mncane. Siyathokoza. Umara siyathokoza nyazi. Sizabuya futhi somcheka. So, ube right mama. Ubalalele lo. Ungabi lekhala, ubalalele kubathini. Yena kuzasabu. Ngoba la uzokulandela. Ngikwazi ukungafunda isikole phela. Senganda khona. Kusha yakho le. Abantu ubalalele ngoba strong, ngoba right. Ngoba u right wazi ukuthi strong.
Sesi, ufuna ukukhuluma. Sesiyama. Ozokhuluma naye siyama. Bokusiza uzoba right. Uzoba right. Yeah. Le enga yakhe nje Afuna ukuthi. Uzoba. Yeah, uzoba right. Phelela mos. Phelela. Nee, abomnikela. Oy, bana uzwila ngithi. Uzwila. Geza amazinyo, geza amazinyo mfo geza. Kuthathiya. Yako bayifakile laba, bayifakile isubhekini lapha. Futhi lapha ebhekini. Uyifakile? Isebhekini. Mali right naleyo iberegisi right. Thathe miyela la Thathe right nayo leyo. Geza amazinyo. I right nayo leyo, i right nayo leyo. Yeah.